Siyabonga mpande kaDavide, siyabonga wena olungile, wena omendlalo. Ingunaphakade awuguquki awushintshi. Bonke oThixo akekho onjengawe. Sikazange sahlangana nenkosi efana nawe. Sikazange sambona uNkulunkulu othembekile njengawe. Siyabonga baba wethu ongcwele nentambama. Take the glory, Father, as you are about to speak your word. Speak, Prophet, baba wethu ongcwele. Ngalo izwi lakho phakathi kwethu egameni lika Jesu. Thank you, Jesus. WaseNazaretha uphakeme. We adore you. We humble ourselves before you. We give you the opportunity to speak in this place. In the mighty name of Jesus Christ. Baba siyabonga. Jesus. Uyinkosi ephakeme. Ngicela ukuba sishayele uNkulunkulu kakhulu izandla egameni lika Jesu. Glory to Jesus. Oh, come on, church. Can we clap our hands for Jesus? Hallelujah. Oh, come on, Church of God. Can we clap our hands for Praise Jesus? the Lord, Jesus. Come on, Church of God. Can we clap our hands for Jesus? Hallelujah. Ela sishayele uNkulunkulu wethu izandla kakhulu bazalwane. Egameni lika Jesu. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Ya ngathi kuba ngconywana ke. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngicela ukuba ngibingelele wonke umuzi waseNgwelezane namaphethelo. Siyabingelela abaphathi bakulendawo yaseNgwelezane, kungaba zinduna, kungaba ngamakhansela, kungaba ama-ward committees, kungaba yibo bonke ubuholi balendawo yaseNgwelezane. Siyacela ukuba sibahloniphe kakhulu, sibabingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Awu haleluya. Siyabingelela kakhulu Bishop BM Buthelezi egameni lika Jesu Kristu ukuvuma ukuba uNkulunkulu amnikeze umyalezo of powerful kangaka ukuhlanganisa ibandla lenkosi ntambama. Awu haleluya. Siyabonga kakhulu Bishop egameni lika Jesu Kristu. Work and pray i-team yonke siyayibingelela kwelihle igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Abahlabelelayo siyababingelela, abasilekelela kwi-sound siyababingelela, abefundisi bonke abakhona abasebenza kwi-pre-Passover siyababingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yibo bonke abafundisi baseNgwelezane abangaba around abezwayo nabakhona la eduze siyababingelela egameni lika Jesu waseNazaretha. Yilo lonke ibandla lika Kristu elikhona, obaba, inhloko zamakhaya, omama, egameni lika Jesu Kristu siyababingelela egameni lika Jesu. Hawu haleluya. Haleluya. uJesu uyinkosi bazalwane nantambama egameni lika Jesu. Awu haleluya. Awu haleluya. Ngiyacela ukuba sifunde izwi lenkosi bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Incwadi ka Acts chapter number 12 sifunda khona uverse number 10 egameni lika Jesu. Incwadi yezenzo chapter 12 sifunda khona uverse number 10 egameni lika Jesu Kristu. Uchawe uphi ungifundela kahle bazalwane. Asondele embhobheni asondele embhobheni angifundele bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Before sithandaze ngicela ukuba before sifundele livesi cela ukuba sithandaze only 30 seconds bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Khona into engifisa ukuba siyenze sonke njengebandla, sonke njengabazalwane, sonke njengabefundisi, sonke njengomzimba kaKristu. Ngiyacela ukuba sithandaze only 30 seconds bazalwane in prayer. Uyinkosi ephakemeyo, unguJehova igama lakho, wehlukile wena nkulunkulu, awufani nabanye othixo. Baba wethu onamandla onke, ntambama Nkosi simile kule mhlabathi, Baba ongcwele wendawo yaseNgwelezane, Baba wethu ongcwele siyathandaza ngegama lika Jesu uKristu waseNazaretha. Baba wethu omuhle siyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu impela ezulwini
ubusa wena emhlabeni, nguwe obusayo phansi komhlaba. Baba wethu ongcwele, nguwe Nkosi obusayo. Baba siyathandaza ntambama egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, sithatha onke amandla osinikeze wona njengebandla lakho. Wathi Baba wethu onamandla onke, uNkulunkulu wethu ongcwele, konke esikubophayo emhlabeni wathi nasezulwini kuyaboshwa. Wathi konke esikukhululayo emhlabeni wathi nasezulwini kuyakhululwa. Baba wethu ongcwele, right now uNkulunkulu onamandla, sithepha kulawo mandla, singena kulawo magunya. Baba wethu ongcwele osinikeze wona ngegama lika Jesu uKristu waseNazaretha, sirelease amandla, sirelease umlilo. Baba wethu ongcwele, kule ndawo babona amandla esime kuyo ntambama egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, enyakatho yakule ndawo, entshonalanga yakule ndawo, eningizimu yakule ndawo, ngegama lika Jesu waseNazaretha sirelease amandla. Baba wethu ongcwele, ngegama lika Jesu, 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 sibeka impila yomlilo kule ndawo babona amandla ngegama lika Jesu waseNazaretha. Phakama Nkosi wethu, oh Samanda Kaphosa, phakama Nkulunkulu omuhle, phakama Simakade, hlala le ndawo, hlala this atmosphere. Baba wethu ongcwele, egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele, amandla avusa uJesu kwabafileyo namhlanje, egama lika Jesu waseNazaretha awasebenze kule ndawo. Baba wethu ongcwele, Shamanda likabakhosa. Father, we bless your name. Jesus. Baba, we glorify you. Hallelujah. You are God in heaven. Worship you. uNkulunkulu namhlanje kule ndawo. We honor you, Jesus. Thatha udumo Simakade. Hallelujah. Nana satha. Yes, Jesus. Ulaba bakoshala In the base. name of Jesus. Zethala kando setelemesa. Inana ne handele kesuta. Imana libaba basinda bakato. Imina nilala sethala bakosa. Shala mandali baba bakosa ya mande. Inana setelemesa. Kulala la mashetelemesiata. Sinyakazisa zonke inkohlo. Kushana ni mama silebe kusanta. Sikhulisa onke amandla sitha emkhathini ntambama namhlanje ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kula baba sinde heli baba sitha nabakho hoshana ni baba sekeleza yekeli bandla likaNkulunkulu yekela baba khethwa isandla somdala unezinto shula baba sithe. Can we please activate the power of God in this place? Koshala baba sithe hela baba yatalia kola baba sitha la koshanta kulia baba setele mesia koshanda ni beke masoto uNkulunkulu phakeme ayana keshanda nasi Masaya. Jesus. Emzuzwini emngimngaki sizobe sesiqedile. Funda chawe chapter 12 verse number 10 egameni lika Jesu. Verse number 10. Bear with me guys, my voice ayikho right. Kade sebenza. Verse number 10. Verse number 10. Yes. Sebedlulile kubalindi bokuqala nabesibili. Yes. Bafika esangweni lensimbi eliya emzini. Labavulekela ngokwalo. Yebo. Baphuma badlula isitaladi sabasinye
ingelosi yayisimshiya masinyane. cela uphinde chawe bese siyathandaza. Verse number 10. Tumakhathasana. Sebedlulile kubalindi bokuqala Yebo. nabesibili. Yebo. Bafika esangweni lensimbi. Yes. Eliya emzini. Eliyemzini. Laba vulekela ngokwalo. Labavulekela ngokwabo. Baphuma. Badlula isitaladi sabasini. Bayofika esitaladini. Ingelosi yayisimshiya Ngelosi masinyane. yayisimshiya masinyane. Awu come on church of God bazalwane sondelana ngoba angifuni ukuthatha isikhathi eside funda shawe. Verse number 10. Yes. Sebedlulile kubalindi bokuqala Aboqala. nabesibili. Yebo nabesibili. Bafika esangweni lensimbi. Yes Lord. Eliya emzini. Yebo. Laba vulekela ngokwalo. Labavulekela ngokwalo. Baphuma. Badlula Badlula esitaladi esitaladini. ingelosi yayisimshiya masinyane. Ingelosi ingakamshiyi masinyane kwakumele ivule umnyango oqala iphinde ivule nowesibili ukuze iyovula nowensimbi ukuze besiyamshiya ngaphandle wayengeke aphume ingelosi ingekho. Ngicela ukuthatha abazalwane bami lemzuzu emithathu bese ngiyathandaza la sifunda khona lithi iBhayibheli kwakukade kukhona uHerodi owayekade ecindezele abathile bebandla kuthiwa wabamba umfowabo kaJohane wambamba uHerodi wambulala bese lithi iBhayibheli amaJuda athokoza ngalokho kuthiwa ke ngenxa yokuthi amaJuda ethokozile ngalokho kuthiwa uHerodi wabe sebamba noPetro wabe sedlulela kuPetro lithi iBhayibheli wambamba naye ngenhloso yokumbulala kodwa khona into eyenzekalayo lithi iBhayibheli uma embambile uPetro kuthiwa kwakuyisikhathi sePhasika wayembambe ngesikhathi esibi wayembambe ngesikhathi sePhasika wayembambe ngesikhathi esibi isikhathi la khona kuyisikhathi sePhasika ngoba bonke abantu ababoshiwe uma ke kwafika iPhasika bayakhululwa bonke abantu ababekade boboshiwe once kwafika iPhasika bayakhululwa lithi iBhayibheli kwakuke kwaboshwa uIsrayeli waboshelwa eGibhithe umeboshwa eGibhithe kwasho ukuthi there is a time isikhathi sePhasika uma kufika isikhathi sePhasika lithi iBhayibheli uNkulunkulu wehlela kuMoses uMoses elusile entabeni yaseHoreb sengiyathandaza lithi iBhayibheli kwafika uNkulunkulu umpostoli Thusi wathi ngimbonile ukuhlupheka kwabo wathi ngizwile nokukhala kwabo wathi manje sengehlile ukuba ngibakhulule ongizomemezele ngwelezane namhlanje ukuthi the Passover is the time for liberation. The Passover isikhathi sokukhululwa bonke ababoshwe make kwafika iPhasika bayakhululwa akunendaba ababoshwe yini akunendaba ababoshwe ubani kodwa as long as isikhathi sePhasika sifika bonke ababoshweyo ePhasika bayakhululwa angqede bathandekwa lithi iBhayibheli chawe uHerodi wabamba noPetro wambopha wacabanga ukuthi njobe embophile uqedile ngaye kanti akazi ukuthi days are numbered insuku ziyahamba angazi noma ngizothandaza noma kuzoba kanjani kodwa insuku ziyahamba noma esejele boshiwe kuthiwa wayiboshwe bishop ejele lingaphakathi kwelingaphakathi ekuthiwa uma eboshwa akaboshwanga nje ejele lingaphandle labantu abagqekezile kodwa wayiboshwe ejele elingaphakathi kwelingaphakathi wayiboshwe
kuboshelwe la khona kuvalelwa khona abantu abenza ama cases are serious. Upaul lithi iBhayibheli uPeter wayiboshwe ejele elingaphakathi kodwa noma esejele elingaphakathi kwasho ukuthi ikhona into uHerod angeke akwazi ukuyivimba. Engamvimba uPetru ukuba ngamashumayeli kodwa ngeke alivimbe iPhasika ukubalisa. Engamvimba uPeter ukuba ngapha angaphumi ngapha ngenxa ukuthi uyashumayela kodwa khona into angeke akwazi ukuyivimba. Igama layo iPhasika. Ingakade uPaul mayibhala athi nelethu iPhasika lihlatshiwe. Ungamvimba uBishop kodwa ngeke ulivimbe iPhasika. Ungamvimba umfundisi wakho kodwa ngeke ulivimbe iPhasika. Ongizomemezela endaweni yesengweleza as we are about to pray manje. Zomemezela endaweni yesengweleza uthi lalelani matimo iPhasika. iPhasika. Oh ngathola abantu namhlanje iPhasika. Angivale bese ngithethela umfundisi uSiphamandla ukuba sondela. Angivale uPeter uboshiwe uHerod uyathokoza abaJuda baya celebrate usuku liyeza. Lithi iBhayibheli wathi eboshiwe kanjani kwafika ingelosi uma ifika phakathi entilongweni. Lithi iBhayibheli kwabonakala ukukhanya. Number 1, when the Passover comes, the light is coming. When the Passover comes, the light is coming. Akunendaba kumnyama kangakanani engwelezane kodwa nathi iPhasika lisondela ukukhanya kuyeza. Lithi iBhayibheli kwakhanya phakathi entilongweni. Tukhathasa thela phathasa kwakhanya entilongweni kwasho ukuthi sekufika iPhasika. Thila phathasa kuthiwa makhanye phasi entilongweni kuthiwa ingelosi yafika yakhuluma yathi Petro uma isho kanjalo kuthiwa amaketango ayikade mophile izandla nenyawo uPetru eboshiwe. Kuthiwa ngenkathi ingelosi ikhuluma naye kuthiwa amaketango avela ncibilikana awa phansi. Engizomemezela engweleza uthi nathi iPhasika amaketango ayawa. Uma kufika iPhasika amaketango ayancibilikana. Lithi iBhayibheli uma amaketango esewile kuthiwa ingelosi yamshaya ohlangothini. Nginento umpostoli Thusi ethi ingelosi yayingamthinti ngane ekhanda. Ingelosi yayingamthinti ngane emahlombe. Ingelosi yayingamthinti ngane enyaweni. Yini ingelosi yokhetha uhlangothi ukuthi khona into ayiconfirma ukuthi khona umuntu ohlatshiwe ohlangothini uyosomkhupha uthamanga. Lithi iBhayibheli uma semthinte uhlangothi ingelosi kuthiwa yavuka uPetru thumanda thatha sithalatha ndeni. Kuthiwa wavuka uPetru wama ngezinyawo zakhe kwathiwa gqoka icathulo kwagqoka izembatho. Angisafuna ukungena kule kodwa kuthiwa ingelosi yahamba phambi kwakhe yathi Petru isikhathi sakho lesi sokuphuma entilongweni. Kuthiwa yahamba phambi kwakhe. Ongizomemezela kubantu namhlanje uthi there is an angel kunengelosi that is going to lead you wherever you go. Kuleli iPhasika awuzuhamba ufunisela kodwa kunengelosi ezohamba phambi kwakho. Siyayazi indlela yokuphuma. Thank you, Jesus. Asifike ku verse number 10. Hi, Jesus. Siqede ku verse number 10. Kuthiwa
yathi mayihamba ingelosi woza chawa Verse number 10. woza uye ku verse number 10 owengelosi Jesus. no Peter manje sesikhuluma ngebandla laseNgwelezane Hallelujah. ukuthi wathe sefukile ingelosi yahamba phambi kwakhe kiyamazi kimonile woza chawa sithandaza yathi uminyathela ingelosi kodwa chawe ukhona nomunye umuntu ongangizwa mangishumayela chawe esondela yathi ingelosi mayinyathela noPeter ophumayo wanyathela la kunyathele khona ingelosi wathi mayinyathela ingelosi noPeter wanyathela wathi mayinyathela ingelosi noPeter wanyathela yathi mayinyathela ingelosi noPeter wanyathela. It was impossible ukuthi uPeter engaqhubeka nokuvalelwa ehamba emva kwengelosi. Sinengelosi ezokhulula ibandla laseMangeni kuleli masika zolandela yona. Yes, Lord. Kuthiwa yadlula umnyango oqala. Hlaba ngadlula kalula kule. Ngisena 1 minute. Ngisena 1 minute. Hlaba ngadlula kalula kule. Uma ingelosi iphuma naye ayiyanga la ngangena ngakhona. Yamkhipha labe emfake khona. Uma imbamba imkhipha. Ingelosi inamandla yokuthi yayingavela iqonda uDomo bese liyavuleka baphume ngaphandle kodwa yakhetha ukuthi emnyango ngoba ngizomemezela endaweni yaseNgweleza ukuthi isithe sakufakayo kodwa mase uphuma ukona mdala kuleyinsuku abazi ukukhipha abantu emajele ababoshwe kuwo. Jesus. Mhlambe okay ngishumele ngapha khona bese ngivala. Mhlambe asibuke lokho ukuthi ingelosi why imise emnyango. Number 1 ukuthi uPeter kwakufanele ethi mayisephumile enebe nobufakazi bezinto akhishwe kuzo. Jesus. Number 1 kwakufanele alibone iminyango aphume kuyo. Kwakufanele abone amasosha abekade emgadile ukuthi angaphumi. Amasosha oqala namasosha esibili namasosha esithathu kwakufanele abe ne-experience ngoba ababemlinde ngaphandle babelinda ubufakazi bakhe ukuthi uphume kanjani etilongweni. Kwangeke kumsiza ukufakaza ngento angayazi ethi ngilalile ebusuku ngavuka ekuseni sengingaphandle bengazi abantu uphume kanjani. Kwakufanele kube khona izinto ezingama-tracking record ukuthi waphuma kanjani. Jesus. Hallelujah. Umnyango oqala umnyango wesibili bese lithi iBhayibheli kwakukhona umnyango ogcina. Umnyango ogcina kuthiwa kwakumnyango wensimbi My God. ngoba lo mnyango wensimbi wawugarantiwe ukuthi uma uke wangena awuphumi. Kwasho ukuthi kufakwe umuntu angazi noma wayike wayihlabelela lento ethi sangena la the more esondela
kwaba yimo iminyango ivuleke. Pastor Siphamandla, as he is ascending, wayethi uma esondela iminyango ivuleke. Yayingavuleki ngezandla zakhe, kodwa the more esondela the more iminyango ivuleka. Angazi ngimuphi lo mnyango ofisa ukuthi uvuleke empilweni yakho, kodwa ngicela ukuvala ngento ethi the more usondela kuleli phasika lo mnyango noma uthenjiwe isitha, kodwa kuleli phasika uyavuleka.